A few months ago, I spoke about iGhana, indlela edlala ngakhona iGhana. Ama-games weGhana since badlala neBafana Bafana le kuma-World Cup qualifiers ango-2022 abakaze badlala kahle since then. Uma usubheke ama-games wabo basawadlalile awekho mahle. Yabo awekho mahle namhlanje ade bedlala ne-Angola. Njengoba bedlala ne-Angola badrowe ngo-1-1 and bahlulekile ukuqualifya for i-AFCON 2025. Bena 3 points. Bathole 3 points kuma-matches ayi-5. 3 points in 5 matches. Imagine. Shuthi mes-estimator badrowe 3 bashawa 2. iGhana akusafani nale Ghana yaqala. Akusafani nale Ghana yaqala. Kwakwama-Black Stars lawo. Yabo ibizwa ama-Black Stars. Sisiyibiza ngeBagana isadlala la kwi-AFCON yala eSouth Africa. Yabo kwi-2010 World Cup. Yabo babebizwa ngeBagana. But since le game le lento yenzeka la abayikhumbulayo bangangifakazela. Yabo ngayisho lento abantu basho ukuthi hayi mhlawumbe indlela abadlala ngayo mhlawumbe babhedela ucoach. Cha, sebabashintsha ucoach. Inkinga ayikho ku-coach. iSouth Africa khona into eyayenza. Ngisasho namanje. Khona into eyayenza kwafaka nje khona into eyafakwa kule scheme. Kumele bafike la eSouth Africa isquad sonke iFA yonke yakhona yaseGhana ifike la iyoxolisa. Yabo iphosa amashumi emfuleni ife nezangoma sangakhona noma bathola isangoma sala. Yabo bahambe bayoxolisa because I feel like there is a curse that was made upon them ukuthi no sinifayela lesiqalekiso lezi ukuthi singaphindi izinto zinihambele kahle. Yabo because la iBafana ukube lento le abayenza la yenzekanga iBafana Bafana yayingaphezu kwabo but umdlali wayiwisa wathenga amehla ref uref wenzani wakhomba ipenalty. Ipenalty ayingekho mina angibafiseli okuhle ngathi nje ngingaqhubeka kanje. Yabo ngathi nje ngingaqhubeka kanje izinto ziloke ziqhubeka kanje izinto baze benze into right bafike nje la South Africa bazoxolisa kahle. Because angiboni ukuthi ama-South Africans awekayikhohlwe le yanto le. Yabo noma bahlele i-friendly match khona sobashaya kahle. Yabona mhlawumbe ku-friendly match ila khona nginga-understanda khona-ke. Yabo because iBafana Bafana ngalesa sikhathi neBafana Bafana yamanje ayisafani ngempela. iBafana Bafana yamanje hey